GTV King. Yekamanye Kokosho. Sure, now final Lilwe not impost. Yamkhulela sana. Okay, yabaga uthi Lilwe. Awunyayazi awusikoko phela leso twani. Mana ke aphethu abofisa kanje yazi ngathi uFloyd nje. Phela sikoko vele phela yilokhu nami le iqhawe lami vele lelo. Okay, indoda yazi ngiphatheke kanjani mfethu. Indoda sikoko. Yazi mfethu dawe nje ongathi nje imbuzi ngakhona umubi ngadlala nje ayichaba ngoba mana ke awusho mfethu uthi umphathi odela kubuza Yimi sikoko. Mfethu manje yazi incenyo lesego ibophile sonke ya phela kampani mfethu vele nje siyayibopha nje okuyanyisa nje kuyindwangu la ekhaya ayibulala nje indwangu phela sinankinga. Alright.